Sanibonani. My name is Tafenci and bengathanda ukuthi ngishare istory sami se-Freenet nani. Njengoba ngibona ukuthi ngingane and angisebenzi, kumina kwakunzima kakhulu ukuthi ngithole imali yedatha. As you know that thina abantu abasha siyayithanda i-social media. Noma sikhona ke ne-social distance kodwa thina saqhubeka nayo i-social media. Ngangithi mangicela imali yedatha ekhaya. Vele kube ngathi ngiyahlupha nje, ngohlupha. And uma wedinga kabi ke nje mangizovela ngimcela imali yedatha. Manje khona olunye usuke ngangithi khona ngithatha ifoni yami. Angithi hayi ngiyabona impela ukuthi hayi sileli intuli. Njengoba phela ngangasayisebenzisi. Kaze ngafisa ngisho ukuthi ngiyidayise yona uqobo ukuze ngithole lona idatha. Omunye umngane nami wabona impela ukuthi hayi ngidonsa ngodiesel. Wasengisendela enye i-application wakuthiwa inject. Ngingasho ukuthi i-injector yafike yaba umjovo phecelezi injection empilweni yami ngoba ngitshela ukuthi hayi lethi idatha hayi angisayifaki osikawara selapha hayi ngiyofuna lapha i-injector. Ngingasho ukuthi yangilondoloza ngoba ngayisebenzisa iminyaka ewu6 ngayisebenzisa iminyaka ewu6 lo nje ngishintsha amafile, ngishintsha amakhadi, ngishintsha amafile, ngisho ekhaya babe sebona na ukuthi hayi angisabambeki, ngihamba ngenye level manje, ngisho level 3 wena lo angasaboni lutho la mina lotho. Kodwa ke ama move ngase ngiwabuka live. Ngangalindi ukuthi movie iziphume, hayibo ngangobuka live ngoba ngumuntu kahle uthanda ama behind the scenes. Ngithanda nje into mayizokwenzeka nje la ngiyibona ama movie ke ngangiwabuka kanjalo. Into eyenza ukuthi ngabambeki ngenkathi sengine injector ngoba ngahlupheka kakhulu, ngihluphekela idatha. Ngangize ngicela ngisho ifoni yamalungu ngithi ngifuna ukusenda kanti sengiya-connect ngoba vele nje yena umuntu onganaki, nyabo umuntu onganaki. Mangene nje ama calls nama message hawu konke kwakukuhle kuyena. Noma nga on airplane mode noma nga on hotspot kodwa nje mangene lezi zinto zo2 kwakukuhle lokho kuyena. And empilweni yami ngangayiboni nje ngisebenzisa uFacebook okwedatha mode ngoba ngase ngijwayele lo free mode futhi ngangayiboni into wrong ngoba ngase ngijwayele wona vele ukusebenzisa. Kodwa manje ngine account insta twist hayibo. And manje ngine account ku-Insta, u-Twitter, u-Instagram, u-Facebook, Lite. Hayi uLite futhi lo data mode original and all them to inject and all those who create files for us to stay connected. Siyabonga. Manje buke isifoni wabuka live ngoba ngumuntu kahle othanda ama behind the ngoba ngahlupheka kakhulu, ngihluphekela